ANC destroyed our province. You can't go into a coalition with someone who destroyed the province you want to rebuild and create a stable economic background with the one who destroyed it. Wengenza ukuthi ngethemba ukuthi nephila kuzonke indawo la kuzofika khona le video ke ishiya abantu abaningi bedidekile ke wengenza wethu abantu basadidekile ke namanje malana nale video nale nkulumo ke eshiyo ngumengameli we-IFP. Kanti masiqhubela phambili ubuyele enkantolo enkulu yase Western Cape namhlanje uJabulani Khumalo ngemizamo ke yokubuyela ohlwini lwamalungu omkhonto wesizwe azoya ke eParliament noma ke azoya eParliament nokuvunyelwa ukuba abe yingxenye yokufungiswa ke kwamalungu ngolisihlanu. Kuzokhumbuleka ukuthi unobhala weParliament wabhala ke incwadi etshela uJabulani ukuthi ngeke kavunyelwe ukuya ke eParliament ngoba ke iMK isimxoshile kwephathi ke yamhoxisa ohlwini lwabantu ke bayo abazoyimela ke eParliament. Sofisa ukuthi ngezovo lwakho nombono wakho ukuthi wena ngabe ucabangani ngalolu daba ngevideo ke yomengameli we-IFP nanokuqhubeka ke kukaMfoka Khumalo njengoba ke lokho ezame njalo kuya ke enkantolo malala neqembu ke umkhonto wesizwe asihlanga lapha kwi-comment section.